isithando sami like ukuya ngawe lento yami ngikusebenza. Yeah, kanti wena? For mina I don't think isasebenza. Beyisebenza lapha anymore. Kanjani manje? Kahle, I feel like it is better than me. Better is you, sana. Dala look here, better was me, but not anymore. I think you should let me go. Man, sana miyazi ngikhona ukuphila ngaphandle kwakho. We've been Kumele through a lot uzame, together. kumele uzame. At this point, I have to believe me. Thulani uyangimaza. Uyangimaza. Thulani uyangimaza. Ungowami. Uyangimaza. Ukuthi uletheni empilweni yami. Mina lo muntu bengicanga ukuthi ngimbulele. Manje sekakhona. Mina bengisolela uthando nenhlonipho nje kuphela. Bike kokufisayo empilweni. Indlela ongibonga ngayo le. Sohlangana esihogweni. Bafethu. Bekani manje azibenzakalani. Khona amakati kumele afathele ngebisi ende thina samarodo sodla lecheese ngenkapa ethola asibangene ngendlovu yangena jonga zunga excellent iteke sibomva ngathi nyathela igazi lemvana shot but don't play with me ndimdala can I freestyle esami stand yasibhala can I freestyle ufuna istabadala faka imali ndikubonisa buza bandazi flow so sick mnandi rap amabandish bonke bayandibuza banibona nini eTVini ikusendela ilocation ezithumele kitchen kumboniso bhanyabhanya ukhenda khwelela qonga vele intshaba zami ngibaphefumulisa ngesilonda they cannot see me bavele bave ngesithonga friendly kutheni ngathi izibhizi zibetha nangentonga inoba ndiyabahlaza indlela endibetha Evreka mfana washili kwathi ngani? Hayi mfethu ungazosukela uvreka manje. Bathi uyavreka inukiso mfethu. Awunemilingo mdu. So lecava nebhatha vreka uthi unuka kanjani? Khona into ongasikeli yona. Bafethu. Hayi. Angale ibhathi yami yanuka ne. Mara I know akusiyiyo no bafethu asiphumeleni ngaphandle sizweni ukuthi lo mnuko ubuya va. Hayi cause manje singiyezwa manje wathi mfana ngisalunga mana yebo. Lo mnuko angayisikhile. Indawo yowane singathi uthi masejele Bafethu imanje ukuthi siyo ejele so umuntu ofile phela lo bafethu. Bafethu mina ngiye ejele. Kumele sibusele le moto le. asivayeni Kusenda phezulu kwentoko madoda. Kwenzakalani la? Ubani umnikazi wemoto? Athi ngiyabaleka bafethu. Wabunda, call back up. Mabunda coming for backup. Hello? The unit is coming to assist. Hello? Coming right away. Oh, okay. Kazi ngaphi Nazi ngapha zila ebhantshini ngicela ungisukumisa uzozithola. Singaphi. I-backup yeza mabunda. Ile-license yalo muntu odriver le moto. Sukuma.
You so fine.